driver lapha ngiyengibili. Hamba phela. Ngizobana la lena. Manje usanginika 60 rand. 60 twice 2. Futhi ayikho upha izingane sesikhathi. 60 rand. Ayikho upha izingane sesikhathi. 60 rand. 62. 60 rand. 62. Cha ulopholo. Ima u60 rand. Ungoqo. No 2 rand. Ulopholo. Wengane Sengathi lezi ngihambe ho. ngingadlile. Hawu ke lona nje. Cha ulopholo shini. Bese uzokhansela lo mjida. 60 rand. Uyeza bafu. Ha ngicela sihamba mfethu. Hawu. Hey, ntombazana sawubona. Sizowafika. Hey cha bese ningilindisile kodwa nani? Manje awusho-ke siyaphi namhlanje? Awazi umsebenzi wakho? Bantu. Yini ngamatshe? I-app iyabhala masukuthi ngiyaba. Hawu le ntombazane le. Ho. Ithi imalini vele lento yakho le? Buza mina futhi ayibhaliwe lapha. Kanti yini kuyaliwa wentombazane? Akusebenzekanga namhlanje. Hawu bantu le ntombazane. Siswami ngizocela lapho ukuthi sidlule lapha egarage. Manje watshela mina. Sengisho phela ukuthi le mali le trip ubuzokhokha ngayo ungidashe. Manje? Cancel trip. Yini manje ntombazane? Cancel trip. Kwenze kanjani? Cancel i-trip bhuti ngiyacela. Isikhathi sami manje ngilapha mina. Hawu le ntombazane webantu. We ntombazane. Ah. Woza. Manje, woza la. Manje ngiphinde kaningi, ngithe uzohlala phansi. Sabona masusenze isithithi songazwana. Hlala phansi. Ngithe uzohlala lapha nje sifana. Indaba ethi uthuseni. Lento ekuhlulile ekamereni. Yokuyivulela. Bese uyafaka. Ubona ukuthi uyenza isikhwameni sami. Wasivula, wafaka isandla sakho, wathatha imali yami. Akusakhulumeki yini? Noma lento iphuza ibe phansi uzokwazi ukuphendula indaba itshe uthi usile. No yazini? Sengihlala la ekhaya. Sengihlala la ekhaya. Ngiyabonga. Ngavelwa ngubaba wami engangiphethe ngathi ngisibambe sengithemba isibhamu